Nginibingelela ngiphinde nginamukela kweza namuhla ezithi Ziyawushaya emandaba ziyawushaya kwaguqa. Inkosi yomaskandi yothatha umakoti uNdlunkulu umakoti wayo wokuqala ngqa. Asimileko siyaqhubeka siwukhuzane siqale nje lento yokuthatha omakoti. Siyabaqoqa manje omakoti bethu. Ngicela ke ukuthi wena Ntuntsula ngo-2023 ngoDisemba njengoba wangi-inboxa nje la ku-TikTok wangisendela i-message ngayi-screenshot ngayibeka lowo message mawukuphika lokho ngizoyilanda wangi-inboxa la wena Dunudunu wathi ngihlalaphi ngingakusendela yini location khona uzongilethela ukhisimusi. That was December 2023. Lalela ke ndoda amadoda ziyawushaya lapha emandaba kwesikagawosi ukhuzani uthatha umakoti wakhe wokuqala. Ake sihlangane khona ke ndoda ngiyobe ngikhona ke la nabo bonke laba abahlezi bengibuza ukuthi ngiyaya enemcimbini njani bafuna sihlangane ke sihlubane ngenqindi. Ngizobe ngikhona ke la kulomcimbi wethu wakwaguqa inkosi yethu izolokhuza. Inkosi yethu izobe yamkela udwendwe la kwaMpungosa ngiyobe ngikhona. Uphakela umthakathi wathi la siyohlangana khona ngeke kumile tshani. Wephakela umthakathi mfowandabandaba ngiyobe ngikhona la kwaguqa. Phela kuyobe kushada inkosi la. Thina singomakhanya. Siyobe sikhona la. Ya kuyobe kushada inkosi phela lana. Yabona kuyo yonke imicimbi engingakaze ngihambe. Lona ke ngeke ngingawuhambi lo. Lo ngeke ngingawuhambi. Umcimbi wokugcina ngcilona yabona bengingeyihambe yonke njengoba vele ngingayihamba kodwa lo ngiyowuhamba lo. Owakithi lo mcimbi lo kwaguqa. Ya. Kushada inkosi yomaskandi. Fokandabandaba ngiyobe ngikhona ke la nsizwa ngiyobe ngikhona ngiyobe ngihamba nezinsizwa zakithi eMbumbulu. Ngiyobe ngihamba nezinsizwa zakithi eMbumbulu. Iphi lensizwa leya lapha yakwaMhlongo eyathi yangifuna ngiyobe ngikhona la kwaguqa. La kwaguqa ngiyobe ngikhona. Lensizwa leya lapha kwaMhlongo eyathi yangifuna siyohlangana khona la kwaguqa ngiyobe ngikhona. Usenze wekhuzani uwenza umgangela ube sendaweni evulekile ngoba ngifuna labantu bathole nentuba yokubaleka mase ngibajaha ngesikhwili laphana. Oqala nje engiyomjaha ngesikhwili uphakela umthakathi. uNtuntsula vele ngiyohlangana naye ngendlela ngoba ngeke angene emagcekeni. Uyobe ngilinde ngenhla komuzi uNtuntsula. Kodwa lensizwa yakaMhlongo lapha ya Olundi. Iyo ke le engifuna ngempela ngesikhwili uyabona. So ngicela bonke nje abantu abahlezi bethi bangihalela ngequpha siyohlangana lapha kwakhuzane ngifuna niwagwinya amazweni bafana bami ngifuna niwagwinya amazwi ukhuzane wamkela udwendwe lapha yana uhambisa udwendwe noma liyamukelwa noma liyahambiswa ngazi nibiza kanjani kodwa udwendwe lendlamlenze siyobe sikhona singomakhanya sithi siyobe sikhona lapho siyobe sigqishile. Ningaphaphi-ke nithi niza ngoshunwe volovolo. Ningaphaphi ngoba niyolandwa ngehesi. Ya niyolandwa ngehesi manithi niza ngoshunwe volovolo. Nize ningalinge niphaphe. Ngcono maniza ngoshunwe esikhwili bafana bami. Shunwe esikhwili uyona onisebenzela ngoba wevolovolo niyolandwa ngamahesi nina. Niyolandwa ucebo lethu nina. Uma niphapha nithi ningizela ngoshuni wevolovolo. Nezinsizwe ngiyobe ngihamba nazo sitrainiwe kulento
kudala sishaya lento simkantsha ubovu ngeze nje ngaloshuni loyo ya hayi lo wesikhwili hayi niyobe nivulelekileke kuwo nize ngalo wesikhwili bafana kodwa ngiyanitshela ningezi ningachathile ningezi nje ningachathile lapha ngoba ngibeka umvimbo odwa indoda iquleka phansi ikhihliza amagwebu so ungalingi uzobhekana nami emgangeleni ungachathile umfana ya and then wena welile mchunu siyohlangana khona laphana wena njengemama lami siyohlangana khona lapha ningalwike nino Alabaster uba ucije impizwane ningalwi welile mchunu no Alabaster please ningangibangi nilonilwa laphana ilona lo ngiyomnika ithuba lakhe uyabona ilona lo ngiyomnika ithuba lakhe nginipheqa nje uyabona wena welile mchunu ngiyazi uyigongo wena unenkani wena please ungalwi nesibutubutu lesi sakazwane uAlabaster ngiyonika umuntu nomuntu yobe nethuba lakhe engiyompheqa ngalo ya bengithi nje anginitshele lokho nje bakwethu ngini-update ukuthi iqhawe leli kuyobe kuwudwendwe lalo lapha eMandaba siyobe sikhona singomakhanya uma ningakukholwa lokho engikushoyo ake sihlangane khona laphana nibone ukuthi ngiyobe ngingekhona bekuyiloko nje bekuthi angini-update ngako gedeke zinja